Ndumani yadumeza izweni isihlahla somdlebe nendlela mzimba bejembeje mfazone mpandle izizwe zamadoda ayibomvu. Nabathethe nabasinyemba nemkhonto kwazi igazi indaba iqala manzi dictionary indaba ithithi umndeni. Osamakhulu makhosi amhlophe. Manje bashise siyakhuleka gogo siyakhuleka mkhulu. Nazi ibani zakho mkhulu, nazi ibani zakho bogogo. Sizawuhlangana nabo ngale kweliphesheya. Khulumani nami ngizwe, khulumani nami ndoda endala, khulumani nami salukaze sinempandla, khulumani nami madoda amakhulu. Ebuhle bebukelekele madoda amakhulu ngiyakhuleka babesizwe ngiyakhuleka madoda amakhulu. Khulu kuyazana mntolo omuhle madoda amakhulu ngiyakhuleka ndondo enkulu ngiyakhuleka bashise. Bekuhle kube njalo kube udlalo sipokisa sesizulu kube njalo makhosi. Makhosi amakhulu, makhosi amhlophe njengoba bashise. Lega ndoda endala ngiyakhuleka sipoke sidlala ngiyakhuleka ndoda endala ngiyakhuleka sipoke. Uma mkhulu nawe ungena phakathi kwalamagceke la ekhaya ngithi ngiyabuka nami emathanjeni. Umoya engcwele ikhona into elandela kuwe njengento engathi isinyama wathi umoya engcwele wena baba bekufanele silandele kodwa size sifune kakhulu ngathi mina sifuna nathi umoya 2013 ikhona into eyenzeka kuwe njengomuntu engathi kwakuyisigcwagcwa into yakwehlele kwakufanele bese ngathi namanje ungena entweni engathi ingozi yemoto ngathi mkhulu kwakunini wathi mkhulu noma ngabe silandela kodwa qobo sifuna uAugust 17 wathi uMongcele ngo2013 wathi uMongcele angazi mina kuze kwathiwa angifuna abantu bakaMpisi uyangizwa ngithini ngathi impisi ikuphi lapho wathi umkhulu noma kuza lo muntu uthi kaMpisi umuzwa kabantu ngoba kunekhehle elimembathe kakhulu ngeke ngathi mangilandela ngabona ingubo emhlophe wazala uyembethe wathi uMongcele kunesalukazi wena ohamba naso sibuya bese ngathi siyakwembatha wathi uMongcele ngabe siyafuna kavumba ngathi mina kavumba kaMpisi ikuphi lapho wathi uMongcele ikhonto enhlanhla yakho esehambe yajika kwangathi kodwa qobo unesinyama wena wathi uMongcele sikhulekeze kakhulu lento thina singayeki khuluma ngizwe baba kunjalo mkhulu njengomuntu ngithona ingozi yangehlela noma ngasakhumbula cha uthi wona 2013 yeah hayi nami angazi ngasinda kanjani emoto ngoba imoto yababhenzi kuphela yes kampisi yini le kampisi la ngizalwa khona yazi uthi umoya engcwele asilandele la nina nje ngijizo umoya akhosi amakhulu ngiyabingelela kunina bonke bogogo ngibingelele bomkhulu kwabasenyakade kwabasempumalanga kwabasentshonalanga kuzo zonke izindlela makhosi bayede namhlanje ngithe umoya ngubeka phansi ngiphakathi endlini yamakhosi esigodlweni njengoba nibona iyona ndawo yokusebenzela khona kozoyibuza ukuthi hawu emakhosini sekukanjani kunamaglasi cha imoya noma idlozi osuku usebenza ngalo kunedlozi okuthiwa amanono wangenwa amanono idlozi eliclean kusuke kushiwo ke into ecishifane nalena ngoba omkhulu uyibona abakunika izinto imoto enisibona sihamba ngazo imizi esihlala kuyona amabhizinisi eswara nayo yibona omkhulu amathambo asinikayo lezo zinto so kubalekile ukuthi nathi ke zizinyanga indawo la osebenzela khona abantu ibe clean ngisho nala ufaka khona imithi yakhona kube clean umuntu angafiki ephila aphume segula kubalekile ke ukuthi yonke into ihlale in order uzophinda ubheke lapha sinomkhulu manikiniki indoda ehlalile kizela imali eyiyona umuntu ofika guqa khothama bambe yona ekhanda khombise inhlonipho siphinde sibe noJalimane uJalimane na indoda eyayimangele ngaso sonke isikhathi othi mawungena iqala ukudonse usemnyango ukuthi lo muntu kahle kahle uze ngani bese siba nabahlaziya abafana bomoya okwamathambo okuyiwona esithi thina yiwona ke lapha udabulaphi uma sithe oqala masingena nabheka ngalena kunemakhosi lapho futhi uthenga amakhandlela amabili lasekhaya komalume lasekhaya komama ayelo lamakhandlela afana ila ufike ushiye khona imali yakho ushisa impepho ushiye khona imali yakho mawuqeda ebese siyochitha amahlambo siwachithe phakathi bese siyabika sithi bonke labantu asibazi baze ngani kodwa ke sifuna ukuthi namhlanje lalibonene wareport ngisho kuthiwa sikuphi bayasho omkhulu ukuthi cha labantu yini ngoba lamathambo ayiwona awomoya sikhulekile kunina madoda bonke ke ababuyekele ebabuka le video ngiyafisa ukuthi la ugula khona njengamanje nalapho kubhlungu khona uzwe into kwembatha uzwe into ukuthi ngoba phela isigodlo songene kusona mawungene lapho umthombo wokuphila sisho kanjalo thina sithi umthombo wokuphila esigodlweni umuntu oyi1 uthatha 2 to 3 minutes 2 to 3 minutes umuntu esigodlweni the reason sisho kanjalo senzela ukuthi nomunye simdedele ithuba but 2 to 3 minutes makuthi asihlebi ngenye inyanga wakwaya kuyona sifocus enkingeni yakho
leso sikhathi sikhulu kakhulu. Sike avoid ukuthi sigcine sihlebe umunye umuntu noma avoid ukuthi sisagcina ethi wangishela. Ngo 2 minutes, ngo 3 minutes. So nje 2 to 3 minutes mawungena uyayazi into ozoyifuna, finish uyahlala uyangilalela ngiyahlola mangiqeda, uyabuza umbuzo, finish uhambe. Ukhona ke futhi onombuzo. Uthi umoya engcwele mama angazi uqalaphi, kodwa uthi umoya engcwele okokuqala angihambe ngiyofuna iring yomshado straight, ngifune ezandleni zakho ngathi mkhulu akanayo mosi iring yomshado. Wathi umoya engcwele angiphinde ngiyofuna isitifiketi somshado. Wathi umoya engcwele wena mawungena lana mama kunento elahlekile ezitifiketi sakho somshado, kodwa ngididwa ukuthi iring angiyiboni. Wathi umoya engcwele ngabe siyalandela kakhulu, ngifuna abantu bakachiliza. Ngathi kachiliza ngifuna nathi umoya engcwele ikhona into ebeya ngathi yakudukela wena. Wathi umoya engcwele kwayimanje izinto zakho azilungi. Wathi umoya engcwele kaSosibo angazi kaSosibo ikuphi. Wathi umoya engcwele ngabe ngiyalandela kube sengathi kwayimanje wena yazi ngabe ngifuna indoda ngiphinde ngifune uX, ngathi mina uX ongasolve kubani. Wathi umoya engcwele wena kukhona ikubhidani solidation enzekile njengamanje something ngathi indoda bekufanele ngabe kushiyile wena njengomuntu ngathi nami ngabe ihambile. Wathi umoya engcwele kwayimanje into zakho ayihambi kahle eyithinta relationship yakho. Wathi umoya engcwele izwi yakho ikhathazekile ulali njengomuntu ngathi nami le certificate ngangithi ngisibekela phansi komatras nje kade sayapi. Wathi umoya engcwele ikhona into njalo phela siyilandele kakhulu singayiye. Khuluma ngizwe kunjalo ngilahlekele certificate. Esani le certificate? Umhlahlo. Hey madoda. Hey. Jesus. Ubani ulindiwe? Ulindiwe amazi. Yazi kukhona umuntu abathi ulindiwe. Straight manje owabuya kwangathi ungena endlini ngendlela engaqondakala. Wathi umoya engcwele wena mama mawuthi ukhiwe nawo wena wedwa. Uthi umoya engcwele cha kunomuntu abathi ulindiwe naye onowakhe ukhiye straight njengomuntu angathi namanje wakwabeka budede ngikhiwa kwangathi kunomuntu ofika azowuthatha lokhiye kodwa ethunyiwe something ngathi namanje mayithunywa ukuthi azontshontsha le certificate. Wathi umoya engcwele le certificate asilahlekanga sathatha sasiwa komunye umuntu sikomunye umuntu njengamanje njengomuntu angathi uyenza ngamasibomu lento. Hayi khuluma ngizwe kunjalo certificate ngangithi ngisibekela ngisibeke khona asisekho noma ngisibeke khona ngesimo sokuthi ubaba wekhaya uyasifuna angimazi usifunelani ingakho iring ungayiboni. Hey madoda. Nyanga zangoma yonke indawo lapha enikhona bafowethu nithi bayede nebakhulu nina ngemncane ngokukhulu ukuhlonipha ngokukhulu kuzehlisa. Ngithi ngiyanithanda bafowethu, ngithanda kakhulu bokhokho, ngiyanithanda bomkhulu bafowethu ekalingana nami abakulo msebenzi. Ngithi akulula kulo msebenzi kunzima, sibambeni bafowethu siye phambili, kodwa ke okukhulu ukuhloniphana. Phela uma kuphakathi nesonto siya omkhulu isiphiwo sami engithi isintu sami, kodwa ke nesonto yiya engiyakhona enkosini ngoba phela lithi iBhayibheli singahlulelani munye umehlulele sezulwini ngoba akekho wazi umbuso wezulu uthi unjani. Kungenzeka mina ngiyinyanga ngiyongena ezulwini, kungenzeka ukuthi umfundisi uyongena ezulwini, kodwa ke engikuthandayo ukuthi ngiyinyanga emazi uNkulunkulu futhi iBhayibheli elazi kakhulu. So ke ngiyabonga kakhulu bafowethu, bengithi nginikhombise nje la esisebenzela khona abantu noma emakhosini nezigubhu zikhona njengoba niyibona igubhu zabantu abafuna into lebusiness. Bayede nibakhulu nina makhosi.